Siyabingelela, ubingelela baba udokotela, baba usizwe, baba ujabulile umfana nje muhle ungathi ikhehla lomlomo ubukusasa kahle kathi kuyikhehla lomlungu. Sinamhlanje sithatha ithuba esingayisole ngalo esingaxolisi, it is on record that isebhilidini silibiza ukuthi Nedbank House Building. Ifloor esekuyona njengamanje uzosithola e19 floor, dark room studio number 1. Ngehlonipho nesizotha kungolesine usokulo mama sinomama ke namhlanje esithi ake sinike ithuba azokhangisa ngomsebenzi awenzayo awenzela abantu mebethi beze kuyena. Sizocela ukuthi ke abingelele asinike nenombolo athi utholakala kusona. Uyabingelela ugogo Madubane eseThekwini ngokuhlala. Ntombazane yakangcoya. Ngibingelela ngokukhulu ukuzithoba. NgiseThekwini inamba engitholakala kuyona u078 1673412. Yona le number futhi iya WhatsApp. Sibonga kakhulu ke la vele ke ukuthi ngwakangcobo. Ngoya kanti kanjani manje? Usukhohle ukuthi utheni? Asangifuna ukeni? Ima usukhohle ukuthi utheni? Ngoya. Size abe ngibuza ukuthi usukhohle, usho usukhohle phela sokukhumbuza nathi. Ukuthi bese sizobuza ukuthi omncane noma omkhulu. Ngoya ke lo ayingcobo. Oh cha cha bengithi mina silavela iqiniso amafeke seduzana. Uthe nje ukuthola ithuba gijima yakho manje bese Thakazela ungcoya. Okay. Uke wakhuluma emavideo ahlukahlukene. Kodwa kwahamba mhlawumbe waxabana nomuntu oyesupply ngoba phela asinithembi kahle kulezi zinto zokulapha. Kunomuntu obusenziswa kakhulukazi uDombe Sibumbu abantu besifazana nabesilisa. Usawakha usekhona kwaphela lapha ngawo. Ukhona. Ngisho ngawufona manje uthi uyawufuna. Ukhona. Phela ngithi angiwakhelwa ngiyazakhela. Okay. Ukhona nje usesigodlweni. Okay. Okushindi uthini kubantu umuntu ukhona? Ngithi mina umuntu ofuna uDumba Sibumbu akahlukane nokuloko esaba ebebe negwababa kusaba ukuthi ngisaba umuntu wesifazana ngisaba umuntu wesilisa mawubona ukuthi uyamesaba nje straight sebenzisa lento uqonde ngqo kuyena qeda inkulumo qeda ngo1000 nje kuphela umuntu uzothi umunye uyawufuna umefika esitolo ngathi ufunani uzofonela yona le number 0781673412 uzomyela isitolo azothola asikho isitolo nasi gogo Madubane uzobe fonela isitolo qoba kanti uzofonela ongumnini wesitolo futhi azofonela ngisho abasebenzi bakho uzofonela ngumnini izongena straight kumini number isiwasho sempilo emhlophe ubanika abantu ngo1500 ikhona into ongasitshela ngayo kwedokotela isiwasho sempilo emhlophe yabona mangithi impilo emhlophe ngisho ukuthi uyagezeka kunomuntu othi angisabaphuphi kwakubaphupha kunomuntu othi yazi ngigcina ingazi ukuthi ngiphupha ukuthi kodwa ngikhohle ngivuke ekseni ngikhohlile ngithi mina kuwena sondela ugeze ngalesi siwasho bafike mase befikile futhi bakutshela thina abayifunayo bakulethele inhlanhla ngoba vele ngesikhathi ungaphuphi lutho ayikho inhlanhla ezovela kuwena awukuthi ugeze idlozi elibi kunamadlozi amambi kunamadlozi amahle awugeze leli libi uliphendule lingene kanyana nalawa amahle yonke impilo yakho ibe mhlophe ugeza nini ebusuku emini cha uzogeza ntambama nje ngo7 mase niyalala noba nayi cha uzogeza cha dokotela ngiyakuposela mawukuthi ufuna ukuposela uyafika futhi silale uphuphe cha ulaleke wena mnini wakho cha lutho cha nami uyambuza indlala ngekhanzini cha nami sengize ngiyaphendula ukuthi ngo7 naye lutho ngiyakunika isiwasho usisebenzise before ulale make sure ukuthi awusuli okay make sure ukuthi awusuli ugeza ngalesi siwasho ukuze nedlozi malifika likufica uclean kungenzeka kunezinto eziboshiwe kwena kungenzeka ukuthi kunezinto ezimnyama eziphe kwakho alifike kwena idlozi uclean ungasuli mawuqeda kugeza ngalento ungagcini ngokuthi ngiphuphile kodwa ngazi ukuthi ngiphuphile okay zihlukene lezi washo kukhona isiwasho sempilo emhlophe yebo 1500 yebo unesiwasho sempilo yemali isiwasho sempilo yemali hleze unemali u3000 rand ngomchazeli lesiwasho lesi yindaba ongasena isilosona leso sijiki futhi asifa why lesi abantu abagembula ukuthi isiwasho sempilo yemali hleze unemali ungaceli imali endodeni siphilise ngemali yakho why lesi sempilo yemali si u3000 lesi u15
Qala Ngithi lapho fanele hlwanze uqale lapho. ugeze. Qala hlwanze lapho. Fanele Why? uqale ugeze vele. Okay. Yes, fanele uqale ugeze. Alright. Then mase uza kulesi sika 3000. Okay. Ngidinga ukuthi uthi usebenzise ubusu clean kwa wena. Ungasho ukuthi ungasebenzisi phezulu kwamafa amnyama. Bese usebenzisa lesi. Ungathi wena ubona abantu bewina ngapha nangapha uthi hayi mina ngiwini kanjani ngoba ngasithenga. Baqale la nabo. Mawukuthanda futhi ungakuthenga kokubili kanye kanye. Uyakwazi. Mawuthanda futhi ungathatha ngiqale ngeswasho za 1.5 bese ngithatha u3000. Ngoba ngiyayidinga imali. Umuntu ovese othi uphila ngokugembula ngasithatha lesa 3000 shares. Angasithatha nje kalula kabi. Kalula nje kabi. Kodwa siyasho ukuthi Siyasho lento mhlawumbe azinaso into zokuthwala. Hayi angithwalisi. Anginazi ithwalo, angithwalisi bakithi. Angisho Cha phela usaphumile lo shotha ngibuza ukuthi hayi cha noma ngathi uphumile dokotela ngithwalisi nje. Awoza wena uzothatha nasi iswasho sempilo, nasi iswasho segambling, wena iba nemali. Ungabuka abantu beba nemali eduze kwakho. Ulokuthi kusasa ngoba maybe kusasa ngelisafika. umudli wejackpot lento ujackpot abhala nje lento isetshenziswa umuntu othi akaze ayiwine ijackpot ekhasini. Umudli ujackpot abhala nje sisi sikunika umuntu ogembula kuphela nosedliwe kakhulu egembula ngo4500. Akuyichaze lento lena wena usuke ukuphi megembula qala lapho usuke ukuphi wena usuke ngingekho usuke ehambile yena usuke sesebenzise into engimnike yona angizomchazela zonke izinto online. Umudli wejackpot manje ufuna win ijackpot kukuyena ufuna ukuwinani yena imali angithi ufuna ukudlala ngawini yena noma ufuna ukuspenda uyawina nje vese lencane o13 rand athi ngidlale ngeshumi ngasho 40 rand ngidlala ngeshumi kuphela wena uyimisela ukubona impilo engcono kodwa uyawina yakubona ukuwina lokhu kudlala asibuyelana umdlo wejackpot uyini angizonga dodo umdlo wejackpot uyini umuthi yebo umuthi yes uthola angeke ngisho izinto zonke kuline okay fonela mina ngikuchazele mina okay nabe ngifuna ukuthola lapho yebo umuthi asingena umna wethu usabakha qala phendula yebo noma cha yebo ngiyawakha asidluleke lapho iziko lemali usalakha yebo asidluleke lapho ngifuna size lana umalini usawakha yebo uthunyiwe noma khona ukuthumela angithunywa mina kumna wethu ukuthini ukuthi ngisawakha ufuna ukisho ngomna wethu ngifuna umuntu wesifazane ngifuna umuntu wesilisa ngifuna both side ufuna umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa isitabane leso phela ngifuna wena umuntu wesilisa nawe umuntu wesifazane isebenza both side but isebenza ngendlela ehlukene dokotela uthene eqaleni engangitwist mina ngisho wena uthene ngikhulumi leyo mina ngisho ngikuzwile phela ayisho ngitha wesifazane noma wesilisa bekuthi wesilisa isebenza ngendlela ehlukene Okay. kubantu bobabili kodwa iyasebenza ngithi mina wena ungadlala upartner wakho awusukhathele ukukhala sukhulumile ukhalile but akunamehluko uhlalisile phansi ukhala phezulu kwakho phambi kwakho umuntu sisi uyashintsha uyashintsha akulutho ukhala phambi kwakhe lutho uthi ithulu usungaze ukhala into encane nje umnyama lena isilo uNdlunkulu nomna kwethu nginikeza 1700 akwazi ushintshe nje u1700 kodwa ke on a serious note nje engazabuye apho ubuyeze lento ukuthi edit athi awumancane kodwa ngifuna sibuyele kulento lena uthi lento umdlo wejackpot ngempela yebo 4.5 yebo 4500 asibuyele lana nazi lesiwasho so2 yes lesi esempilo emhlophe yes lesi sabantu abagembula 3000 yes ngingakwazi yini ngifuna ungichazela kahle ukuthatha umdlo wejackpot ngithathe neswasho ngo7000 ungakwazi singamfonela manje baba Zakhayo manje umuntu ozakhayo ozakhayo siza ukuthi uzovuma yini nangu nje ungamfoneli khuluma naye phambi kwakho 0781673412 ngimfonela khuluma naye why ufuna ukufona uyangizaba iziko lemali lephi likhona ngikuphi ngasitshela ngakho uma ufuna iziko lemali wena unebusiness aliyindawo uyayisebenza kodwa imali yangena kodwa wazi ukuthi wenzani ngayo iend up iphele ezandleni ngithi wena sondela uthola iziko lemali elizokwazi ukuthi imali nawe uyibone wakhe njengamanye amadoda hlukana nokushayela amanye amadoda izandla amanye amadoda ayithatha awakutsheli abanye abafazi bayayithatha kodwa abakutsheli ngithi wena sukuma ungaloku uyalezela uthi kusasa iziko lemali unebusiness awekho ama customer awaboni ibusiness lakho liyashabalala phambi kwakho
kade libhizi leli libhoma leli business manje selibona ngathi akusenzeki lutho ngithe sondele eduze uthola iziko lemali noma uthi usimisela kuyiqala ibusiness. Ngiyakuzwa lapha yazi ingqondo yami iya vibrate ngibuka lana ethi umuntu babudokotela bokungakwazi ukusibuzela ukuthi thina njengoba sigembule emafonini uma sifuna umdlo wejackpot singakwazi ukuthatha babudokotela njengoba thina sidlala o sport bet singakwazi ukuthola isiwasho lesabantu abagembulayo. Ake uphendule lapho uzophendula. Yebo ngakwazi ngidinga izandla zakho ngidinga umzimba wakho kuphela ukuthi ugembula kanjani akusho lutho ugambling ngayo yonke indlela. Okay bengifuna nje ukuthi lo mbuzo ibuze ngoba njengoba abantu bengakwazi ukubuza kodwa but imbuzo eseyivamisile ukuthi siyibuze. Okay asize lana ke gogo. Ngifuna sikhulume ke ngomali eningi. Kunalento ethi sihamba nomkhonto kodwa isikhali oyolwa ngaso nenhluphe yakho isikhali oyolwa ngaso ngento ebulala ikini. Akengene lana. Why kufuneka iyolwandle ngoba abantu bakhathela ukugeza olwandle kokwenziwana olwandle siqale lapho. Siyolwa. Kahle uyolwa. Mina ngizoqala ngigeze ngomali eningi. Ngigqume. Cha. Esigodlweni. Oh okay. Ngizogquma esigodlweni ngomali eningi. Ngigeze ngomali eningi. Kale ngizongenzani? Ngizogquma ngomali eningi. Ngenzani? Ngigeze ngomali eningi. Imalini ukwenza lezo zinto? Kukonke 9500. Oh beyithi ngizokhokha imali yokugquma ukhokhe nogesi ke. Cha ngihlanganisa konke. Leyo usazophinde futhi uhambe neminye imithi hayi ukuthi leyo olwandle kuba imalini konke kuhlangene kogeza olwandle ngithi ngiyogeza olwandle siyaqhuma siyageza ngiyaphinda yebo elwandle siyolwa hayi uzogquma olwandle hayi cha ugqunywa phela olwandle uyolwa nempilo yakho bengifuna uyozilwela futhi mina ngokunika umkhondo ngibuza lokho kunabantu vese abangazwa nje nolwandle umuntu umtshela ukuthi umuntu manje uyomgeza olwandle uzothi ayikho indlela angena olwandle cha vela uyasikuyongena siyolwa siyobe siphethe isikhali lapha uyolwa kahle mina ngiyakuphelezela uyolwa nalempi ngiyafuna imali eningi imali enifuna ngibe nayo fanele ube 9500 okay ufike futhi imali eningi lana yebo ngingakwazi ukuthi ngiyafika ngithi yes phela ngifuna ukuqala ngisebenze ngifuna umdli wejackpot ngifuna imali eningi ngifuna nesiwasho sesegambling ngingakwazi ukuthi ngikuhlanze kahle konke noma mhlawumbe akuhlanganiswa cha uyakwazi ngisho ungafika nje ufike nayo imali yami ngikunikeza izinto zakho zonke njengoba uyibala ayikho into engahlangani phela mina ngizokuthatha iqala usebenzise lo qaqela uvulela angizofika sifuna umdlo wejackpot uthi ayawuka kalungi labantu abasdeliver amasaka akafiki angidelivelwa ngiyazakhela ngiyazisukumela uma ukuthi fanele ngihambe ngiyahamba if fanele ngihambe ngiyolala ehlathini ngiyomba ngiyaziyela ama-tax uma ephela ayi valeke lapha vale ngenye into nje mina ecekeni angangibali nje indaba zamatekisi ngiyacela dokotela singayi nje lapho ngikubangela inhliziyo ebuhlungu ngifuna ukuthi nabo benze kanje inhliziyo ebuhlungu ukuthi nje kuba ngabe nginemoto nje ngabe nje ngachomela iChina ngokarati cishe ngathi ungachomela iChina ngokarati Nkosi yami ngiyacela ukuthi ngifuna ukuthi nabo benze kwenzeke kanje okay akusimlingo ukusukuma uyithathe uyitshele irange abani irapture hayi asivali kodwa singayivala ukuyivala akungisebenzeli mina ukuthi siyivala into esenhlizweni yami namanje ngifuna ngisho into ngifuna usicacisele kokugcina isiwasho sabantu abafuna ukuwina lapha yes umuntu othi ufuna umdlo jackpot unawo 7 ufuna ukuza kuwena uluphi usuka azothi uma 2 years ngalanga kuthole cela ungifonele uvela ukhulume nami straight esengasekho babudokotela ngifonela kwephi number 0781673412 unguWhatsApp futhi mangabe ungangitholi kwicall angizibili icall yakho khona engibhizi naye WhatsApp ukhuluma ngomuntu othi no 7000 ngikhuluma ngaye nami ngomuntu mina okakaza iwin ijackpot kodwa ufuna una umdli wejackpot uthi unawo 7000 ufuna ukuza akunankinga njengoba ngisho ukuthi akangifonele 0781673412 asondele eduze sinike number gogo 0781673412 iya WhatsApp uma ungangitholi kwicall ngiyaxolisa ngalokho ngicela ungiWhatsApp ngizobuyela kuwena baba udokotela baba sizibawujabulela umfana nje muhlo ngathi ekhehlela umzolo amancinci sangisol futhi angixolisi siyabonga nathi